Awulekelele. Geji, Geji ungangihlanyisa mina. Geji ungangihlanyisa. Umbulala Sli. Mfethu mina angikaze ngabulala ngisho impukane cabanga. Geji akaphefumula uSli. Geji. Ngicela ungichaze kwenzakaleni la ngase ngifonele amaphoyisa. Mfethu ngiyacela ungawafoneli amaphoyisa mfethu. Nami mfethu angikazi mfethu ngingenelwe yini vele ngazibona nje sengiyinunu nje mfethu Ngoba yocansi. isilima. Hayi, ama-ice ngeke. Yafutha. Yo. Yo, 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 yo. Yabo mani, Ama-ice, mani, yo. akoqedile. Yo. Hayi. Yo. Uwena sesivusa kunziwa kwami nenkosi. Hayi bafethu kuba uyazi angithathanga lutho mina. Pho indaba ivukile Geji. Ayisekho into ozoyifihla Geji, ayisekho into ekumele uyifihle sengibone yonke into mina. Futhi wena, yabo nje ukuyiphuza yonke le nto izothatha le 3 days ime kanjalo. Hawu. Manje mina mfethu kuzokumele ngivalele kuze kube nini pho? Lalela-ke lalela, kunamuntu ozoyivalela la. Wena manje uyasuka la uyahamba uye esitolo, uyothenga ama-ice. Ufuna Awungeke mfethu. ufuna ukufaka usilile ebusweni khona mhlawumbe uzokwazi nanokuthi akwazi ukuphefumula. Ngeke ngeke mfethu hamba wena. Hey, engathi uyakhohlwa ukuthi nginesibhamu. Ha. Lungileke. Lala ngokuthula themba lami. Zipho wena mshana wangishutha nje. Umgeji bukela ividiyo yasespa yini? Ngoba phela ngithi wena umncane wazini ngalezo zinto futhi mina ngimdala ngiyibukela imikhuba. Cha ngibona i-AK imile. Mhlawumbe suthi ungathi alo sisi nje. Hawu. Hey wena ungazodaka fuseke. Sukhuluma umsangano delete lo msangano la. Yadala, ngisawuyiphosa. Hey wena. Lala ngokuthula themba lami. Hayi kodwa Geji, niyazenza izinto mabhemi. Hawu. Mfethu lalela Queen. Into engabe siyayenza manje mfethu sithatha lo mzimba lo siyowulahla mfethu mese siyabaleka sobabili. Hayibo, sizakushiya yini ekhanda? Usufuna ukubaleka nale nduku emile? Lalela mnganami, anginukhona wena mfethu uzongisiza. Ngizothi nje kancane mese mfethu iyama iyawa mfethu. Anginivele mfethu mnganami mfethu akwanelisi ukwenzela ongekho. Uthini? Mfethu yazini bekuvele nje mfethu yazini kuwumbono lo nje mfethu ngayona into etheni. Geji, usuqala iy'nkinga ey'ningi usufuna ukuqhubeka futhi nazo. Kahle kahle usufuna ukungibulala nami ngale nto yakho le. Hawu mfethu yazini asenze njani mfethu asithathe lo mzimba lo mfethu ungaze ubonwe nje abantu abaningi yabo leyo nto. Imake, ukuvele yena umahlalela mhlawumbe angasiza. Ethi we loyo mfethu ake ubalekile nje emva kokuthini mfethu simbambe mfethu lapha ekameleni nentombazane wavele wenze njani washona phansi. Ini? Ima awuma kancane ngale yamahlelela subuyela kulona okwamanje asi-athende le yakho. Danki mina kababa mfethu ngadla mina yazi senze njani queen mfethu ethi mina ngishona phansi ngiyolanda uplastiki mese sithatha lo mzimba siyodispose. Lala ngokuthula themba lami. Cela uphumule. Uthando seliphelile, seliphelile uthando lami. So lala ngokuthula. Queen naba-ke mfethu lo plastiki ngifake. Uyibo kuzongidakela nosebenzisa okabili lana habe. Queen mfethu ngike ngibone emamuvini mfethu baqale bamqobe mfethu Hey. simfake khona. Mina ungangifaki-ke nje lapho. Habe. Hawu Queen noma asiqale sithathe isibhamu sakho simdubule sizothi uyibulele. Ufuna ukushiya ba manje emanyaleni wena? Hayi ke ningasangixaki ke ngami. Sengibonile nina nobabili ningifuna ngifile. Ha, thanks God mama. Wavuka nje singakayi ngisho nasesibhedlela. Das, uright kodwa. Geji. Kubo bonke abantu wena ongifuna ngifile. Hawu, mama, mina nje bengisathi nje ngisafonela i-ambulance. Ingabe uMahlalela uyobuya nini ngimxoxele zonke lezi ndaba engizizwile. Angathi uyakhohlwa phela ukuthi mina nginesibhamu. Hayi ke sisi, isibhamu sakhe asisizi kulezi ndaba engizozixoxela uMahlalela. Wakho. Dasi, cela wehlise umoya. Angithi uyazi mina ngisho ngolutho. Hawu baby, mfethu uyazi nje ukuthi mina ngizofa. Qoqola ekhaya. Vala umnyango. Into yabantu ababi owesithathu akafuneki. Sengikhuleka.